ukuthi sazalelwa emshadweni akuchaza ukuthi sazalelwa ethandweni. Ufakazi amaqaphela ami angakaze alibona uthando emshadweni kamama nemehlobile ngendandatho egolidini wakhe. Uma nithi incazelo yothando umshado bheka nikweleta uthando incazelo yalo. Futhi cishe niyoze nife nina ningaphilanga kwazise nifuna umshado hayi uthando. Uma ke nake nalibona uthando emshadweni yomabeni ze nibonge inkosi. Kodwa ukuthi sazalelwa emshadweni achaza ukuthi sazalelwa ethandweni. Kunegazi elachitheka emashidini kwaNonjabulo kujatshulwa. Ngalo kwaboshwa ifindo lesivumelwano somshado ngongemthetho kwaphula umthetho. Sizukulwane esiphambeneyo ake ngisike kwanjekayo. Eqinisweni ngazi kwazangu wami ngokuphula umthetho yobe wena umthetho ngangazi ukuthi angazi iThixo umkhululi khulula moya wami. Ngazi kungangentambo ngibhekile ngafokufokubi ukufa kwevaka ngenjabulo yokushona kwelanga bheke empilweni ngashonelwa lilanga. Namhlanje ke ngiphebeza imimoya engayamukela ngosuku lwenjabulo ehlanekezelwe ayisuka ngiyafunga. Ngifunga ukufunga okusha namuhla ongefungwe ozwe ngenzwa bethi kepha ngamaqaphela ezibonela. Angisena kuphikisa wena lo mkangiphikisa kepha emsimbeni mina ngimanqeba isibazi yezo ezithula ubufakazi umuntu asale ekheqa umlomo ho. Ungabusala lapho kuyashisa lapho bheka ngibuya khona. Insambatheka yendaba lena edide okhulekayo kwahlonga sibi ehlenga isimilo sakhe esilimeleyo. Umkhuleko wentombi kwesikabhadakazi ikhuleka icela umshado kumvelenqangi. Uphungakazi lempepho ishunqa emsamo nangunkosana ucela umakoti abadala besho beshikila indaba badidwe isiphetho sendaba kufanele lena ke kayisadinganga nagazila umuzi kephile endodana. Ungilozi yaphezulu ushamaphiko kulethi impendulo kwamhlaba kokhulekayo. Isibingelele sadidi intombi uMaria sididi intombi yomkhuleka ikhuleka wena ophi umusa inkosi inawe. Kuyamina ke ngingowaphezulu kuwe ngilethe nazi izinto zaphezulu bheka. Ngenani eliphakemeyo wena wathengwa izengenani eliphansi wazithengisa bukake. Esandleni sami ngiphethe umpendulo mana kancane ake ngibuze. Ezweni lakwamoya ngibona isimo somshado khuluma. Ukhulekela kanjani umshado ushadile na? Athokhulekayo ngilozi yaphezulu mana kancane. Lawo ke ngamampungu uqobo lwawo pheka nazi ezami izandla kasihlobanga ngantandathu. Athu ngilozi yaphezulu khohlwa intandathu. Ubufakazi bakwamhlaba lobo kweleka moya wena ngoshadileyo pheka kuwe ngilethe nabo ubufakazi begazi ngegazi kunegazi lakho elachitheka emashidini kwaNonjabulo. Ngalo ke wabopha ifindo lesivumelwano somshado wafakaza wathi ngiyamana. Ngenxa yaloko ke kwazi kupha ngegazi kepha pheka ngehlile ngizokukhulula nganathi igazi Thabatha nanti igazi lendodana ngikhaluqashula bonke omoya oshade nabezulu. Hlambuluka ibe seyimthela ngegazi ingilozi yaphezulu maqede shama phiko yaphindela phezulu. Ngibe sengizokhulekayo eshintsha umkhuleko wathi Thixo umkhulule moya wami.
kwathi namhlanje ngizahlukanisa nabo bonke omoya ngishade nabo izulu ayisukane nabo omoya namhlanje ngiyamdivorce okwendodana yolahleko ngizobuyela kubaba wethu osezulwini okwenkonjane wena ngizokhetha kusakhanya kwazise sekuyakhanya kwangqondo banzi impela uthando lakho lubanzi yabazalwane ubamkhulu kwathina sokuphula futhi sokukhululwa Thixo mkhulule Come on, let's do so one more time. Because I'm Zachariah, M2B, nah. You know what it is, man. We're the boys from DBN.